Emakhosini Camaku Lisedi Likhanya. Umme Onika, please don't forget to like and subscribe. Umme Onika, namhlanje uzokhuluma nge-spirit of anger. Also, please, before you watch ama movies, ama video ami, please make sure ukuthi you leave i-ad, i-advert ukuthi idlale iphele and then ubukele. Nayo ya benefita isikhanyisa esikhulu, and please don't forget to like and subscribe angithi. Umme Onika uzokhuluma nge-spirit of anger. Namhlanje abantu basemajele, namhlanje abantu baphenduke izilwane. Abantu abasekho kuma positions abo ngenxa yokuthi yes siphila kumhlaba ongcolile. So abantu they decide ukuthi abangcole nabo because of the spirit of anger. Inkinga sizikhetheli. IsiZulu mabasisho bathi icala livula ingubo ivaliwe, meaning ukuthi amacala wathola noma kunini. Namhlanje uzithola ukuthi manje mawuzizwa izitori zabantu baningi abantu ababoshwela into ezingekho right. And mawuthi uyabheka lo muntu should have avoided lento le situation akuyo. Now ngizokhuluma nomuntu wesifazane nomuntu wesilisa. Namhlanje umuntu mayikuthanda, it doesn't mean ukuthi uzokuthanda forever. For the may fact ukuthi ukuthandile namhlanje kusasa akasakuthandi, respect that. Have self love enough to let go than ukuyenza lezi zinto ezimbi. Akunamuntu one right yokubulala umuntu. Akuna muntu one right yokubulala umuntu. Kodwa namhlanje nithi abantu benu, nithi amadodeni, soon as lelo gama la yehla elimini lakho wam understand ukuthi umuntu kamdali lo unabazali bakhe, then nizocala ukurespect umuntu. Now le spirit of anger engikhuluma ngaso singene sangena ngisho naseyinganeni, ngoba ingane zibona kunina abantu abadala, nina ekufanele ngabe naba correct abantwana, instead nenzani iba versa versa. Now that spirit of anger ingene ebantwaneni ngezinto zani zamacala nina enizenzayo. Now ngikhuluma ngomuntu we spirit of anger. Le spirit lesi ngicela umuntu one anger umlalelise le video. Le spirit of anger masifika kuwe, usizwa ngathi singena from enyaweni, kube ngathi siza as a fire, umlilo, size sivale umzimba wonke. Noma ngathi spirit esiza from phezulu singene siye enyaweni, either or. But kuleso sikhathi, ku that minute le spirit singene, uyazi ubona umuntu ngathi intuthwane. Is it normal? Kukhona iguli zikamoya, abantwana bakamoya bathi masikhanyisa ikhandlela elibovu sithi ilwani lwelani impilo zenu, lwisani ubuthakathi, lwisani imimoya emibi. Umuzwe i-feedback mase ayichaza because ngiyayifuna i-feedback. Iningi labo i-feedback uma ungenile ngempela kulowo mkhuleko, angithi kunomkhuleko mawukhulekela impilo enhle ukukhanya, it's a soft and peaceful prayer. But when it comes to fight your enemies, it needs what? Aggressive. You must pray aggressive. And praying aggressive, ngempela kuzongena that spirit. You will feel ngathi uba angry ubanjani. But ngoba mina ngiyasazi leso spirit ukuthi kwamela usikhathe, usheshe usikhathe, by the time uqeda lensebenzo yokulwisa izitha and ngipha 3 days, kwamele ngikuhlambulula ukuze lo moya o inviteile ukwazi ukusuka.
ngoba wahlala nawo uzohlasela abantu, uzohlanya, ubone izinyanga ezi-arrogant, ubone izinyanga ezithukanayo, ubone izinyanga ezi-heartless, zavusa leso spirit. Ubone umfundisi onjalo, abaprofiti banjalo basuke bavuse leso spirit, bangasihlambulule. Leso spirit akusi spirit esibi makube usibiza through your guides, not kube ispirit esikuthola vele nawe uhlambululekanga. Siba yingozi ngoba leyo engaleyo ihamba nespirit esasibulala. Uzogwaza umuntu like nobody's business. Yazi nawe mawuceda ukumbulala lo muntu uzibuze, mawubuza, have you seen them in court? Labo bantu lapha laphana estokini, like uyazibuza ukuthi lo muntu lo ngeke yenze lena. Yazi uyambona naye udidekile ukuthi ngifike kanjani la. Engabe ufuna ukufika lapho na? I-situation okuyo yama problems ayingachange ubuwena. I'm the one nami yabantu abanaleso spirit. And ngiyasazi si dangerous. You can kill. Ziningi izinto ezimbi ongaziyenza ngaleso spirit. So ngifuna ukukusindisa, ungalawulwa yileso spirit. It's a dangerous spirit. Ingakho ngithi by the time uthi you need to repent, you need to, hey, ziningi izinto ekufanele sibhekane nazo. It's not about repenting na, going to church. It's about you ukuzikhansela. It's about you. Yabona when it comes to into ephuma ngaphakathi kuwe into engcolile. What makes a person to be spiritually uncleaned? Yazini akusiyona utshwala, akusiyona lento yobufebe, into ezihamba kancane, but ephakathi oyikhiphayo, ukuba greedy, ukuba nenhliziyo embi, ephuma from kuwe, yiyo dangerous kunazo zonke, and ayiyekeki ngoba iphakathi kwegazi lakho. But lo okunye bobufebe bokuphuza ukuyenza izinto ezisangene kuyayekeka ngoba zi out of your body, but what is inside your body inkinga enzima. Ngathi ngisendaweni kunabantwana, spirit of anger, abantwana besikolo. Ingakho ngithi umuntu omdala la eSouth Africa umthelelo masobona umntana abulala omunye umntana njengenja. Simthelelo. Namhlanje baphila bobaba laba bebakhipha ibhandi bashaya umntana. Okay, the system of the country bulele kuzawuboshwa wena nanoma uthi uyakhuza ukhuza ingane. I mean angamane ngitryileke ngempela makube wamele ngiliboshelwe iqiniso, angamane kuyenzwe njalo. Ngobani labantwana laba bebaku taxi rank, then taxi rank kunama shop ngapha. Labantwana lapha bekunabantu ubona ukuthi babuke lempi lekhona, abantu bayagijima basondela. Ngaleso sikhathi impi yabantwana besikolo bagcokile uniform, abantwana babafana. Lo munye uphethe a sharp object, lo munye uphethe ini, uphethe istina. Le ikhali lezi, one must die, ngoba le spirit of anger sivukile kulabantwana. Now uma ngi-approacha, kunomfana waseMozambique othengisa ama-Take 5 lama yes abizwa ama-Take 5 ne, loku okwegwava ngithi ithema kusho ukuthi lo mfana uyahluleka, kodwa abantu abaphilile abangakhuza babhekile bafuna ukubona ukuthi kuyofa bani kule abantwana. Ayikho enye into engayisho ngaphandle ukuthi babukeleni ngoba abantwana kwamele bakhuzwe. Ithema mangiyofika kubona, yes nami ngiyasebenzisa leso spirit, kodwa sine control ngoba sengiyazi ubungozi baso. Ngithema ngiyibona ngivukelwe ile spirit ngoba ngiyenzani, ngihogele le spirit esikula abantwana.
Nangizwa umkhokha sibiza umkhokha ngokamoya. Angithi mawufika uphethwe ikhanda once ngathi hey umuntu wekhanda kusho ukuthi lo mkhokha wakho ufike kimi. Hey iwumbu lo mkhokha, hey inyawo umkhokha. So nabo ispirit lesi abakuso ngaleso sikhathi sifike sangena kimi. Kodwa masingena kumuntu ohlambulekile ngithi. So ekufikeni kwami ngikufile le spirit ngesizwa ukuthi siyangena. Ngibe namandla wokuseparate ngahlula lo muntu wesilisa ngaba separate ngalanda kusho ukuthi ipush yami was not just a push, it was a push ehamba nomoya phakathi cause omunye uyele omunye ngayumlanda le ngathi cause lo engizithole nginaye le spirit besaphamba. Wena one enga you understand lento engishoyo besaphamba. Kodwa ngiyabonga ngoba umoya oyingcwele naye ukhonile ukuthi ngikhulume nomntana, ngikhulume nje ilizwe eli1 ukuthi ufuna ukuyejele na. Ngambona ngathi uyahlapukelwa, ukuhlapukelwa ngambona ukuthi ubuya emhlabeni ubethathwe yimoya, imimoya yeenga ibimthathile ichiqeda ngalomuntu. Kwaphela njalo ke. So abantu they use that spirit. Siyakhona ukusendeka emntwini. Uzitholulwa nabantu kakhulu. Now sekugijimiswe ini ukufa kwakho. So le spirit siyakhonakala ukuthi sibizwe singene kuwena. Ukuthi uyoyenza lonto leyo emntwini. So ispirit of anger singozi kakhulu. Samemeza nathi singekho aware. Ngike ngayikhuluma indaba le yokuthi kukhona abantu abathi mabaneyinkinga. Yona ngizoyenza iexample ngoba into ekuphilwa ngayo. Umuntu maseka athandwe umuntu and then angasafuni ukuthi lo muntu amiyeke, lo muntu akasamfuni, uyabonisa nangezenzo ukuthi ayi mina ngisekho kule relationship noma imarriage. Kodwa ke imithi available eSouth Africa ukuthi ibamba abanye abantu angithi. So now lonto leyo uthi ithi le spirit lesi mawusozoza uyosilanda, obviously uzohamba uyolanda lo muntu available wokuthi ubambeke lo muntu wesilisa. Uyazi labo bafazi labo ababamba imithi emibi nalawo madoda ba aggressive kanjani. Spirit of anger banaso. Oke wathola umfazi ashaya indoda ngempama manje kungabi indaba yalutho. Namhlanje iningi I've interviewed abo youngsters ama 2K. Iningi labo they even scared of ama relationship nama marriages. Ingakho impilo yabo kuma drugs semjayiveni ngoba they are scared to commit. As parents sibabonise ama relationship nama marriages abhedayo. And kusho ukuthi ama marriages ashaya umuntu aze afe. Yini into abazoyijabulela kuloko? So ispirit of anger sigcwele ebantwini, and you need to pray against that spirit. Njoba ngiyidescribe ukuthi lo moya ufika njengomoya oshisayo. Now the difference yama spiritual guides akho mawafika, yes na wafika as umoya oshisayo. Asithi you are praying for ukuthula nokukhanya. Then while you praying for ukuthula nokukhanya, kuyafika la ukuthi kwamele uswitch because of wena boyokhulekela ukuthula nokukhanya ngithi by the time ugucile laphana kanti wena wrong timing yokukhulekela ibusiso zakho nekukhanya kwakho, kanti uyahlaselwa already mawuloku ukukhuleka uyezwa inwele zakho ziyaqala ziyafriza, uyazi ukuthi kukhuphuka ini lesa spirit lesa. But the difference yayo ne yale spirit enkuluma ngayo somoya ochisayo
esama spiritual guides, yes, siza njengomoya oshisayo, and now with the anger one uyasha, and once ingathola indawo yokuthi ushe enough, like ngathi usesogweni, then that's when it takes over. Like when you sing, uyawuzwa umhlabeleli nabo abanye bephiwa, ngithi ngeke ngakhuluma ngabahlabeleli. Lesiphiwo sobuhlabeleli uthi mawucula abantu bawe noma abantu ubafikisa lula kumdali, ubafikisa lula emathongweni, kodwa wena uhamba ushayeka. Ingakho mawucula uzibambe, but it's a story for another day as well. Spirit of anger. Abantu bakhona kakhulu banale sifo ekufanele ngabe bathatha amapilisi abo bipolar, ba ama narcissist, and they get away with the murder. Labo bantu labo, because of now ba impilo yabo seyirulwa ile spirit esangena kayi-1. Ingakho nayo lo partner yakho, cause iyenzeka ngisho nakubafazi. That's why ngithi partner yakho, it can be a woman, it can be a man. That's why mangaqala kushaya ngempama kayi-1 ngeke kusayekeke, kuyoba nzima ukuyekeka. Yokushaya ngempama, akushaye ngeinqindi ezithu, akushaye akuphula intamo, akuphula ikhanda, you know, until you die. Spirit of anger, pray against it. And I can even do a free advice ngikuphe nomkhuleko wakhona uma ngempela ubona ukuthi ngempela kukhona abantu besifazane uthi mawuthi uyamhlola akhala ngomuntu wesilisa, akhala nge-relationship yakhe. Ngifuthi mina ngibafihleli ngiyabatshela ke ukuthi hey mina nami ngabe bengile ndoda, ayi shem, ngithanda ukuhlanya olufana nawe. Ngiyamtshela nomuntu wesilisa ukuthi hayi usenkingeni umntana abantu ngawe. So angicompromise lapho. Emakhosini akuyokhanya. Please don't forget to like and subscribe. Asingeneni, please share this video ngoba at the end of the day information kwamele ifike. Akuyokhanya abantu abadala. Camako.